Hey, hey, hayi ngeke uzukholwa into eyenzeka futhi nami namhlanje angikholwa. Hayi, futhi-ke lento yasidaka kahle kahle. Saphaphama sesike embhedeni sonke. Sesike embhedeni ekamerweni lami ulo umuntu wami, imina, Sinqunu. Masithi siyazithinta la, shuthi nje hayi bekushubile impela bekwenziwa inkonzo yasekamelweni. Nobathatha? Yebo, kushuthi besishaye threesome, into ezikanjalo. Because sonke yabo kuyabonala nje ukuthi labantu bebehappy but besingazizwa futhi kushuthi ngokubuka kwami nje hayi ingoba sasidagekile-ke kodwa-ke okubuhlungu ukuthi asazi ukuthi phakathi kwethu bawayenomqondo walento because sasingazi. Aphinde ngikwamukele-ke mbukeli ekhaya igama Gqugqumisele kaMthombeni bathi ulwandle lungawela muntu olwela wasokotha ababona bakwazi ukubongela. Kwamukela kuyona-ke lapho iNetsazaka TV kwi-story sami lapho sinosisi khona-ke osibhalelile naye-ke ofuna ukusho sona-ke i-story sakhe. My sister, uyaphila? Yebo, ngiyaphila sisi, njani? Ngiyaphila nami. Ufuna thina nje iNetsazaka TV simsize ngani? Oh, la ngize ngodaba lana cishe libe ucayanyana kodwa-ke hayi ngizolixoxa nje. Ya. Udaba lami la likanjena shuthi uma wami bewumuntu ozisebenzelayo yabo. Bewumuntu ozisebenzelayo esebenza emajaldini. So uma wami kwahamba umsebenzi waphela yabo udabelungu bathutha bayaphesheya. So kwaphoqeleka ukuthi akabuye ezohlala nami la ngihlala khona nomnyeni wami. So sihlalile ndawonye-ke. So uma sasiningi bekuwumuntu ebengahlani naye besingasondelene kakhulu wahamba kudala nje umuntu osebenza emajadini imbona nje. So umuntu engasho ukuthi besingenayo lo bondinyana yabo. Ya. So wabuya-ke uma uzohlala nami lana nomnyeni wami. Sahlala sonke. Sengelinye ilanga uma phela yabazi nabantu abasebenza emajadini bazi amawayini okuzakhela behlanganisa into kanjalo. So uma wahlanganisa elinye iwayini-ke akazi lalifakweni kodwa nje lelo wayini saliphuza sonke singazi nathi ukuthi yabo iwayini sasithi ijuice because kwakubeka like engazi ukuthi like i-cocktail kanye i-alcohol yabo. Yeah, so sayiphuza-ke leyo juice le sasingayazi. Hey, hayi ngeke uzukholwa into eyenzeka futhi nami namhlanje angikholwa. Hayi, futhi-ke lento yasidaka kahle kahle. Saphaphama sesike embhedeni sonke. Sesike embhedeni ekamerweni lami ulo umuntu wami, imina, Sinqunu. Masithi siyazithinta la, shuthi nje hayi bekushubile impela bekwenziwa inkonzo yasekamelweni. Nobathatha? Yebo, kushuthi besishaye threesome, into ezikanjalo. Because sonke yabo kuyabonala nje ukuthi labantu bebehappy but besingazizwa futhi kushuthi ngokubuka kwami nje hayi ingoba sasidagekile-ke kodwa-ke okubuhlungu ukuthi asazi ukuthi phakathi kwethu bawayenomqondo walento because sasingazi. So mina nomnyeni wami asazi lutho. So into engizama ukuyisho-ke njengoba ngithi ngiyayixoxa ngibona sengazi ukuthi mina uma wenenhloso ngalento le ayiyenza. Yini-ke yona sisi wami eyenza ukuthi ngoba phela uthi noba u3 naphuza iwayini lelo-ke elalenziwe nadrageka noba u3 yiphi-ke lesizathu siphi lesizathu esenza ukuthi wena uthi uma wakho? Ingoba phela uyena phela owafika kweziwayini wathi yena asiphuze sonke ayijuice le yabo. Saphuza-ke so sasidla vele sasaphuza ijuice kanti yena uyazi vele ukuthi ufake into yabo. So mina ngibona njengomuntu oyenenhloso ngalento leya eyenzeka. Mhlampe phela ukwazi ukuthi ungasukela umuntu mhlampe ongakaze mhlampe enze something usuzoqala usuzothi hayi wayenenhloso ethile ngokuthi enze kanje. Mhlampe khona yini mhlampe ama moves ake awayenza okhombisa ukuthi mhlampe uyayidlisa satshana nangala kumyeni wakho nezinto mhlampe azenze nendlela yokugqoka nendlela yokwenza nje mesegcekeni mhlampe ezoyenza ukuthi hayi ugcina uthi hayi bevele imfuna ematshalini. Ya, yena uma umuntu ngingasho ukuthi lo mama wesimanje manje usestyleni yabo. So bengelula ukuthi nginotice ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi uyamfuna ngoba bengithatha nje ukuthi siyingane zakhe vele yabo. Kodwa yena bezenza izinto ebengayiqondi kahle kodwa ngeke ngithi hayi vele uma umuntu ophethe istyle.
yabo kanjalo. Mhlampe akukho okunye ngaphambi kwendaba yewayini ngisikhiphe emqondweni indaba yewayini ayithiwa ayikake kwenzeki akukho okunye okwakubona ke mhlampe nawe wathi ukusola ukuthi hayibo mama manje usenzani. Engake kwangithusa okwenzeka ukuthi wathi ephuma eshaweni yabo wayojika e-sitting room angazi ukuthi wayeyofunani uthe masese-sitting room ithawula lifishane vele kodwa indlela agoba ngayo wagoba sengazuthi like akekho umuntu wesilisa le ndlini ohleli umbukile wangaba nandaba. So leyo nto yangiphatha kabuhlungu ukuthi uma wayengamhloniphi umyeni wami yabo. Nakhuluma layo lokho. Hayi asange size sikhuluma kwaba yinto nje nami engathi cha angingayifaki ekhanda ngoba mangifaka ekhanda lami ngizothatha ngale ndlela le engekho right kanti vele ekugcineni kuzokwenzeka kanje. Mina umyeni wami akaphuzi utethe utshwala ayazi. So ngeke ngize ngisho ukuthi enene uyena mhlawumbe owenza lento oyena owafaka something ukuthi sidageke sonke alale nathi sonke cha ngabe ngizukela. Manje ngifuna sibuyele kuyona ke indaba yewayini nali ke iwayini selenziwe seniphaphama noba u3 embedeni and uyabona ukuthi benibhizi ngempela ngenkonzo yasekamerweni noba u3 la ekseni ke seniphaphama ke kwenzakalani? Hey ayazi ngendlela esasishock ngayo ukuthi ngempela kwenzani kwaphela after leyo nto umyeni wami wavele wavuka wageza wabhakisha imithwalo yakhe wahamba wangakhuluma lutho. Because vele kwakucaca ukuthi cha silalanile nje sonke la embedeni bathathu so nje isimo sasisile nje impela wakumuncu wakhetha ukuthi umyeni wami angakhulumi lutho akakhulumisa umuntu wabhakisha isikhwama sakhe wahamba. Niyasala nomama endlini okay umyeni uyaphuma umbuzo ukuthi uyaphi because now usashoked ngisala nomama ke ithini into yeni naye uthi akazi ukuthi kwenzakaleni yabo manje sengazi like ngisilima manje mina umuntu ongazi naye akazi nami angazi nalo hambile akazi yabo kodwa mina enhlizweni yami ngiyazi ukuthi uyena owenze lento and futhi ube nenhloso ngayo. Uyazama ke umama ke ukusiza ukuthi kubuyiswe ke umkhwenyana phela kuzoxoxa fanele kuxoxe hlalwe phansi wenza njani na ezumuntu omdala ke obona phela sinako sinenkinga ngase kuchithe kumshado wengane yami la wenza njani? Yena shem uyazama inkinga nje umkhwenyana wami asafune ukuzwa lutho ngathi uthi nje asafune lutho elimhlanganisa nathi asafune ukuzwa lutho nje ngathi. So yena uma uyazama ke ukuthi ayidlule lento mawukuthi yenze kakhona la endlini yabayiphutha nalapho futhi uyangixaka ukuthi asho kanjalo yena ukuthi abayiphutha kanjani ngoba into ayihlosile yena vele wayenza neshow yalo. Wena ke sisuwami nje busibhalele lana kuyona Nethezeka TV ngokwakho ufusa ukuthi sina senze kanjani sikusize ngani yini ofuna yenzeke? Mina into engifisa ningisize ngawo sisi ukuthi mhlambe ke nizama ukuthi ningitholele yena umyeni wami mhlambe kube nendlela yokuthi ningikhulumele naye o ningihlanganise naye ngikhulumele naye ngimbikele lonke udaba ngoba ayikho into ayilalelayo esho yimina nestory nje mangisichaza nje hayi umuntu nje akafuni ukuzwa lutho so mhlambe mangingenelela omunye umuntu wesithathu yabo mhlambe angazama ukuthi ahlise umoya. Uyena ubudlelwane bakho ukuthi ngabo ngiyabona bomyeni wakho obakho noma wakho ke ubuthini ngabo? Umzali phela ayikho into edlula ukuthi fanele kukhulunywe xolelwane kuthilelwana amazwi ngoba egcineni umzali wami ngeke ngisho ukuthi ngiyamlahla ngalokho angisamfuni yena ibhlungu into ayenzile futhi ungimoshele kakhulu umshado wami kodwa ke egcineni umzali wami ngeke ngize ngimlahle ngawo. Kwaze kwanzima ke ngiyazi siNethezeka TV sihleze siphithizela so phithizela ke namanje somfuna ke umkhwenyana wakhe ke usisi nomama sihlale nabo phansi sibabonise ukwazi ukukhulunywa lolu daba ngoba udaba lubuca ngempela elingawubulala ngempela umndeni futhi lingenza nabantu bagcine kwakhona bazothatha ngisho impilo zabo ngoba ibhlungu lento ayiunderstandeka ukuthi yenzeka kanjani mhlawumbe lesisombululo sosithola mesikhuluma nabo ungakhohlwa ke lapho ukuthi usubscribe ulike ucomment futhi ushare kuyona lana ivideo.